Sanibonani bangani. Good morning again, children. Kwaze kwayintokozo kimi ukuthi siphinde sibonane futhi. It's such a great joy for me that we can see each other again today. Kade nganigcina. It's been such a long time since I last saw you. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile saphinde sabonana futhi. But we do thank the Lord that He's kept us and that we can be again together like this. Namhlanje ke ngoba nibona asebekwazi ukufunda sizokhuluma ngezibusiso. And now, as you can see, those of you who can read already, this is what we are going to be talking about: blessings. Kodwa ngaphambi kwalokho ngizocela ukuthi siqale ngokuthandaza. But before we do that, let's first pray together. Baba wethu osezulwini, siyabonga kakhulu usigcina kuze kube yimanje. Our Heavenly Father, we thank you that you have kept us until now. Siyakubonga Jesu Kristu ukuthi uyasithanda, uyasinakekela. Nangalesi sikhathi siyacela usiphe Nkosi indlebe yokuzwa lokho siphathele khona. We want to thank you, Lord Jesus Christ, that you have kept us and that you bless us all the time. And we want to ask you to please be with us even in this time Ngomsa wakho. By your grace. Amen. Amen. Manje ke bangani, khona into engibusisayo enhlizweni. Now, there's something, children, that really blesses me in my heart. Ivesi lijwayelekile impela kodwa ngizocela ukuthi siqale ngokulifunda bese sizokhuluma ke. It's a verse that is actually very well known, but I really like this verse, and I will first read it to you and then we will talk about it. Ivesi waMathewu ngokukaMathewu 5 verse 6. And this verse is from Matthew chapter 5, and it's verse 6. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Bangani, leli vesi ngicathi ngalazi mhlambe ngineminyaka ewu5. I think I knew this verse already when I was about 5 years old. Kodwa namhlanje ngizonixoxela into entsha engiyitholile kuleli vesi. But today I want to tell you what new thing blessed me and what I learned from this verse. Angazi mngani noma kwakwehlelani wena ukuthi ulambe, ulambe, ulambe lokhu ukuthi kuze ukuthi khala. I don't know if this has ever happened to you, children, where you feel so hungry that you want to cry, you're so hungry. Ebese mngani mawuthola ukudla ngisho ngathi ukudla ongakuthandi kube ngathi kumnandi lokho kudla lokho. And then when you get food in that state, that food tastes so super delicious, like as though you've never eaten it before. Ebese emva kwesikhathi mhlambe mawususuthi sekumele mhlambe ukuphinde lokho kudla lokho kungabe kusabe mnandi futhi njengasekuqaleni. And on another day, when you are not that hungry, when you have to eat that same food, then it's not that delicious as it was the other time. Mina mangani kungehlela isikhathi esiningi ngoba ngiyakuthanda ukudla. That has often happened to me, children, because I really enjoy my food. Bese ke mngani ke awunake lokhu ukuthi uma womile mngani womele amanzi. Now, can you picture this, children? Imagine when you are so very thirsty. Umele amanzi ngisho ngathi ungaphuza idrink noma ungaphuza ijuice noma ungaphuza ubisi kodwa kube khona lokhu ukuthi ngifuna ukuphuza amanzi. You know, when you're really craving water, just plain water. Yes, and you know you drink juice maybe or milk or even some fizzy drinks, but there's just this yearning and this longing to have some clean, fresh water. Ebese mngani masuwaphuzile amanzi kuze kube ngathi ungazuthi ah sengidelile ke manje. And when you get that nice, clean, fresh water and you drink, you really just feel like, "Now that's exactly what I needed." Manje ke bangani ke nansi into engibusisile. Uyabona ne ukuthi uma ulambile ungathokozela noma yini ngoba ulambile. So now this is what I learned and what blessed me. You see, when you are hungry, when you're really hungry for something, then you enjoy that which you get, no matter what it is. Kodwa uma womile abanye bathi umnxaniwe ngisho ungathola ini kodwa uma udinga amanzi uzogcina ujabula ngoba uthole amanzi kuphela. And then if you are thirsty, maybe you can quench your thirst to a certain extent with other things, but it's only when you've drunk that water that you feel properly satisfied. Manje ke bangani ivesi lithi babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. And the verse we read said, "Blessed are those people who hunger and thirst for righteousness, because they will be filled." Manje ke mngani, akaze kukwehlele wena ukuthi mhlambe niyadlala ngamathoyizi, umuntu nomuntu mhlawumbe unethoyizi lakhe, bese uthi, "Ha, ngiyalithanda ke likalo," bese uthi, "Ashintshane, mngani wami." It's like when you've been playing with your friends. Maybe this has happened to you before, where you're playing with your friends, with your toys, and everyone has toys there. And then you suddenly see a toy of your friend, and you really long to have that toy. And then maybe you say to your friend, "Let's swap, let's exchange. You take mine, I take yours." Bese umngani wakho angabi nankinga, mhlawumbe akunikeze nawe umnikeze lakho. And maybe your friend doesn't have a problem with it, and you really swap your toys. Kodwa mase kuhlukwana awusafuni ukumbuyisela elakhe ithoyizi. But when you've finished playing together and you have to all go home, then you don't want to return that toy of your friend back to him. Usuthi, "Hayi, elami leli." And you say, "No, it's mine now." Wazi kahle mngani ukuthi akulona elakho. But you know exactly that it's not really yours. Uyabona ni mngani ukuthi uyilambele leyo nto leyo, usungenza noma yini ukuze ulithole leli thoyizi, ulambile. So you see, you were hungry, if we can say it like that, for that toy. And now you're doing everything in your power to have that toy because you are hungry for it. Kodwa mngani, uthi uJesu lana, babusisiwe abalambele bomele ukulunga. Yini ke mngani ukulunga? But the Bible says that's not what we'll be blessed about. What does the verse say? It says if we hunger and thirst for righteousness. Righteousness. Now, what is righteousness, children? Ukulunga mngani ukwenza into enhle ngendlela enhle. Righteousness is to do good and to do something in the right way. Ngisho inhliziyo yakho mngani ngaphakathi ibe ikuvuma lokho ukuthi ngenza into enhle ngesihle. And not just doing what is good, just doing it, but doing it while you in the inside in your heart feel that what I have done is really a good thing. Ikuphi ke lapho ke kuzokwenziwa njani? Kuthiwa uzobusiswa ke umuntu owenza kanjalo. So what will happen to such a person? The Bible, the verse tells us that that person will be blessed. Manje ke mngani ke, nathi ke ngathi uNkulunkulu engasisiza, ngoba into engiyinothisile la noma into engiyibukayo ukuthi imvamisa njengabangani abancane siyayilangazelela izinto, siyayihalela izinto, singenza noma yini esingakwenza ukuze siyithole lezo zinto. Mhlawumbe omunye akhala eginqe phansi, omunye akhale kakhulu esitolo esefuna abazali bakhe bamthengele, njalo njalo. Now, I realize, children, that very, very often this is a problem with us children, that we really want to have something and we are longing for it, we're hungering for it, we're craving it, and we really want it. And some of us even throw temper tantrums, or maybe we scream and shout in the shop at our mother because we want that thing. Mhlambe futhi abazali bagcine besithengele lokho ebesikufuna, kodwa qagela mngani kokwenzakalani? Ngakusasa awusenandaba naleyo nto. And maybe in the end your parents, they give in and they buy it for you. But what will happen? The very next day, many times, you don't even care about that thing they bought you anymore. Kodwa mngani, uma unokulunga enhliziyweni, uyifisa mhlambe leyo nto, bese uyathandaza ucele, "Nkosi uJesu, ngicela ungiphe into ethize, ngiyayihalela noma ngiyayithanda," ebese mhlambe ucela kubazali bakho, abazali bakho bethi linda, ulinde futhi ngenkululeko. Uyothi mhlazane uyithola leyo nto leyo mngani, uyongibuza ungiphala ulimi, uyoyithanda ngisho isigugile. But here's the difference. If you really crave for something and you're really longing to have that thing, if you do it in the right way and you ask the Lord Jesus first, and you ask the Lord Jesus, "Lord Jesus, I really like that thing, please can't you give it to me?" And then you go and ask your parents. Maybe your parents will say, "Wait." And then if you do that, if you are faithful and you listen and you just wait patiently, then if the Lord Jesus gives you that thing one day, you will see. You would love that thing for a long time. Even when it is old, you will still love it. Manje ke bangani, ake sibukeke iphuzu lami lokugcina leli legama elithi babusisiwe. Now let's look at my last point, children, which is this word that says blessed or blessing. Ubabusisiwe abanye bawuchaza ngokuthi banenhlanhla. Some people use this word blessing in a different way, and they say they are lucky, they are fortunate, those. Manje ke bangani ke ngampela uma ukwazi ukufuna izinto ngendlela elungileyo unenhlanhla mngani. So if you look for something in the right way, so you are longing for it in a righteous way, then you are truly fortunate or lucky. Ngoba bangani akusibo bonke abafuna izinto ngendlela elungileyo nabayilangazelela noma abalangazelela ukulunga. Because it's not all people that seek for things in the right way and are righteous about their cravings and longings. Manje ke shuthi wena uma ufuna ukuba nenhlanhla nawe uma ufuna ukuthola izibusiso langazelela ukulunga uzogculiseka uzosuthiswa. And that's why, children, you must learn now already that if you want something, you need to look for it in the right way. You've got to seek after that righteousness, because then the Bible promises that you will be satisfied. You will be satisfied and filled. Manje ke leli gama lokusutha uzolibona ukuthi uma ususuthi usuke usunjani usunelisekile usuke usunjani usudelile. And that word filled, when you have been filled with something, that is when you become satisfied. You're not hungry anymore. Everything is just perfect. Manje ke uma ususuthi phela uzobe usadla yini? Uzobe usadla noma yini yini uthathe lokhuya nalokhuya angeke. If you've been filled, then surely you won't want to eat more and take more food because you'll be full, you'll be fully satisfied. Manje ke bangani asimceleni uJesu Kristu asisize asiphe ukulunga ukuze singafuni ezinye izinto ezingalungile. So let's ask the Lord Jesus to give us that yearning for righteousness, because when we have that in our hearts, then we will be truly filled. Ngiyabonga kakhulu ke bangani, inkosi inibusise. Thank you so much, children. May the Lord bless you. Cela ke uMiss azivalele ngomthandazo. Let's pray again, children. Lord Jesus, we thank you so much for what we've learned today. Nkosi uJesu siyabonga kakhulu ngakho konke sesikufundile namhlanje. Help us to do that which we've heard today, Cela Nkosi usisize senze lokho esikuzwile. to long for what is right and righteous in your eyes, Silangazelele lokho okulungile futhi okulungile phambi kwamehlo akho. so that we will be able to be filled and be called truly blessed. Ukuze Nkosi uJesu sikwazi ukuthi sisuthiswe, sikwazi futhi ukuthi sibizwe ngokuthi singaba busisiwe ngempela. Lord Jesus, please go with all the children and the rest of this day. Cela Nkosi ube kanye nalowo nalowo mntwana osukwini lonke lwanamhlanje. We ask all this in your name, Lord Jesus. Konke lokhu sikucela egameni lakho Nkosi uJesu. Amen. Amen.